Angiboni kuwumqondo omuhle ukuthi uhambe wedwa kamamzolo. Kumele ngiye khona ma. Umamzobo uzobe khona laphayana. Awazi uthi yini abangayenza kuwena. Eh. Hawu kanti mina ngingamsiza nje uMabusi. Ngomkhuleko nje qha. Oh. Hayi, lalela la. Akusiniswa amahleza la. Kanti mina nginganikhombisa ukuthi ngikhonza ingonyama yomndeni kaJuda enamandla ekwaziyo ukusiza ukumelana nazo zonke izimo. Ngingamkhulekela mina kuphela uMabusi asinde. Hey, hey. Wekhulekani. Awusiyeke wena ngaleyo nto. Uma ngabe ufuna ukusiza, hamba nanangu Mvelase nile kwaMzobo emakhaya. Malume nginikeni ithuba nje kuphela ngimbeke izandla ke ngikhuleke. Kanti vele ke sesiyathandaza vele kuMvelase kuyimanje. Hawu kodwa bakwethu ubaba akake nimyeke nje ubaba alale nje ngokuthula bakwethu. Akanikhombisile ngokwanele ukuthi yena inkinga enje akwazi ukumelana nazo. Hayi bo. Utheni? Hayi hayi. Hey. Yehlisa umoya ngane zami. Sana umoya. Ya, isithandwa sami kodwa uyazi ukuthi indlela nje owehle kamnandi ngayo laphana obondeni wahamba ngokukhulu ukuthula lokho. Ngehle kamnandi. Nginjena kodwa. Ah. Phephisa sithandwa sami yazi. Ukuba ngoke ngiphinde ngihambe ngijombana amawindi ngijombele indoda engathi go-spider woman. Ah, kodwa sithandwa sami. Wena nje uspider woman wami nje. Yazi abantu abakule minyaka esikuyo. Ey sithandwa sami bayabhora man. Bathatha izinto ka serious nje. Banasikhathi sokuthi nje uyabona ukuthi ukudlala dlala. Kanti thina sizinja zegame thina oyisebenzele. Eh. Ukhulile ngendlela besejabule ngayo ngibona ngiqathaka lapha. Eh. Lowo ke ngitshele uyibulawela umona nje. Hayi suka. Kodwa nomkhosi-ke naye cishe wangibamba. Ngize ngamgoqa phela ngazama ukumbamba. Hayi bo kahle wena. Ingangokuthi angingingi nje. Ah sithando sami eh. Ungakhathazeki kodwa. Ubona into engizoyenza? Ngizovele ngicele nje umhlangano womndeni. Ngikwethule nje kahle ngokusemthethweni. Uyisithandwa sami phela wena. Kufanele bakwazi lokho. Uyangihlanyisa mama. Yazi ukuthi umzuzu nomzuzu esiwuchithe ndawonye suku bayizolo. Hey. Ha, Nkosi yami. Hey.